Jamagala sithi noma yini kulonyaka. Jamagala abantu abakhulile abayinoma phi kulonyaka. Abantu abakhulile abazidla ishumi kulonyaka. Ngiyathandaza egameni kaJesu. OkaJehova, OkaJehova, okwami. Kulonyaka ngilove enkonzweni. Shoba ngilove emsebenzini nasenkonzweni ngilove. Why ngoba ngajabula ngabethi kimi. Masiye endlini kaJehova. Jaja nabo sikhulile kulonyaka. Asilofiswa noma yini. Oh hallelujah. Awutshela siyakhonza kulonyaka. Tshela uSathane utshela amadolo akuhluphayo utshela ikhanda likuhluphayo. Lonyaka ngingihlukanisela uJehova. Shoba sisozile ukudla siyamemezela emkhathini. I belong to Jesus. Nothing can separate me from his love. Ayibazalwane sondelane abakhulile abadli noma ikuphi abafakaza amanga ngomakhelwane babo abakhulile inyawo sabegijimela emasangweni. Jesus njengoba sikhulile manje lonyaka siyakhula awukwazi ukudonsa ifasting iminyaka yonke lonyaka nje awukhule lonyaka ngithi ngiyambizi aphule efrijini uthi aphule ngikhulile manje ngoba umbuzo uthi uma usahlula amandla esisu uzonzana ngamandla kadimoni sikhulile manje ya leke ngejwayele ukuwa ivuke iwe kulonyaka siyavuka kulonyaka siyakhula ya kunabantu abafuna ukuthola naku uSathane abantu angena ngabo babhale imessage eqala ukuthi obekusihlanganisile sekuphelile senginikela ngokuphelele ekukhuleni sesajalo nyaka sikhula ngani iqala wisdom lonyaka silona uvanzi lonyaka si-accountable yeah. Oh Jesus. Lonyaka sijani? Yeah, uyazi into ngiphatha kabuhlungu mina ngiphathwa kabuhlungu ukuthi ulovile. Ngiphatha kabuhlungu ukuthi awulova yacisha leadership la ekhaya. Uthi ayifuneke ngibike lokho kwaphakama nezizathu sokulova sangaphakama sokubika. Na into engihlupha ngayo. Yeah. Abanye abantu baphethe emsebenzini kubikwa kimi. Kuthi manje manager ngikho supervisor ngikho kodwa uma kulova wena inkonzo enobiki. Isign. Ya ukuthi ubheki. Ya ubheboneno lezimhlophe. Uma lo muntu uphethe emsebenzini uyarepotela ayi manje lana bekumele sifike ngo-12 wathi sofika ngo-1 ngoba kune-traffic ukuthi wena hayi ngiyabonga ukuthi ningibikele sengizokwazisa abangaphezulu omunye time manje ingane izofika ngo-9 ingane ilimalile ekuseni ngiklasi eklinikhi kodwa uma kulove wena enkonzweni you don't i-report why ngoba ukhulanga and ayikho into ebuhlungu ukuthi izinto ey'nkulu inyuka ingane ngiyaphinda futhi lo mbono ubanjwe amadimoni ubanjwe yini nawe ungaphathanga lokhu uphakela ingane engakhulu ngosuye edoda ethi ungijikele ngane unenkinga ngoba angiphaki kodwa hayi ayitshela sinesayini egqoki ngoba akekho ufuna idwafizini umuntu ufuna befaka amandla bese lapho afaka khona beresponda ngani ne-growth akubona igama kaJesu ngiyakuthandazela egameni kaJesu hlukana nomoya woku-andamana izinto ekaNkulunkulu lonyaka nje basalwana hlukana nomoya nje ukuthatha envelope ungayibuyisi ngakungcono uyeke musukhohlisa uNkulunkulu lithi baba lungasenzi isithembiso kanti uyazi ngaphakathi yakusifeza lithi amen basalwana awutshamani siyakhula kulonyaka yakulonyaka ngizonikela ngezinga engibuseke ngalo awukwazi ukunikela isokakhokho holy passion usebenza khula phela navele nathula sufuna ngakho amadokodo umuntu hamba ngemoto unikela isokakhokho ilonlo kanti ngoDisemba la ukuthi keep the change sisi ngegrowth le njengoba sisi ngekhula le ya umethula ungakho manje uthi ke ikhale branch yazi ngakho ngithula kanjani njengoba sisi nyani bafethu la umphostolo abake
abanjani bafowethu? Bafowethu. Uthi uyafika mpostoli abazali bafaka ama-aircon. Basalwane, manje athi hayi babakhululeka. Unyaka vele lo. Unyaka wethu ukutshengisa ukuthi kade uphatha. Kade unisela. Kade utshala. Amele umfundisi ubehleli nami asacabanga ukuthi mhlawumbe bangavula kwenye indawo. Mhlawumbe khona okungenzeka. Why? You don't show code. Uyazi ibandla lihlukana kanjani? Ibandla lihlukana kaningi. Uyazi kule sandla uthi uma athende lapha. Isandla lingabekho. Kuzo zonke igroup ibingekho. Makuye bekhamba le group athi ngesekuye laba bebekhona kula sandla. Abantu cabanga ukuthi wena bashumese eboko kulingana kathi uphethe ibandla elingabhalansile ngoba ukhona namhlanje akekho kusasa ukhona elibasali balova njengabe ikhona inkinga. Let me tell you something. Wawubona uma kade ulova esikoleni. Yeah, angeke uthi shwezulu ethi hayi namhlanje siqhubeka la sigcina khona izolo. Sikhuluma udweshilwa ngaphakathi uthi yakuthi yini manje udweshilwa ngaphakathi athi umuntu amuthule uyamphazamisa uthule uyamphazamisa. Ungene biology athi namhlanje as I said yesterday we are going to contain ngama-chromosome uthi yini manje i-chromosome athi umuntu uma ukwazi ukulusa into zenyama how much more into zikamoya. Nikhona basalwane? Adamu oqala wenze njani? Wadla noma njani? Khuluma nami wadla noma njani adamu oqala? Kodwa adamu ogcina uJesu wayefasta 40 days elambile eswini. Wathi inyoka naku udla phendula itshe kube yisinkwa uthi uJesu. It's not about bread and it's not about the stone turned to a bread. It's about the clay. Kunosuzo oluthatha uNkulunkulu wabheka phansi. Ngoba kalithola ukuthi kunomusizakele wena. Ngoba nusizo uluthatha kubo bonke abantu. Kanti uma sihlupheke kanye naye. Siyokhazimuliswa futhi. Njengoba kanti khona isizini yokuhlupheka kanye naye. Futhi yoba khona isizini yokuphakanyiswa kanye naye. Ake lithi amen bazalwane. Because igrowth isho njalo. Alibonge igama kaJesu. Alibonge igama likaJesu.